Siyabingelela baba udokotela baba uSizwe baba uJabulile umfana omuhle njengekhehla lomzukulu kaMancangesi. Siyabonga kakhulu ukuthi namhlanje uNkulunkulu phezulu kwempilo zethu namathonga asiphele usuku la namhlanje ukuthi silusebenzise for the goodness, not to harass or do anything that is haram against other people. This is baba udokotela baba uSizwe baba uJabulile umfana omuhle njengekhehla lomzukulu. Siyabonga kakhulu. This is baba udokotela. Siyabonga. I saw on social media insizwa lena kuthiwa uphakela umthakathi la kaNongoma. He was landing in one of the countries in overseas country called Dubai. There was no way that I could go there. No ways. Yena kube dlula ke eTaiwan. I repeat that Dubai has been attacked several times, especially airports, and I cannot take that risk. And then we're trusting in God ngayo yonke indlela ukuthi amathongo nedlozi lemgcina ahamba zabuye, because the war is real. Ama-missiles, they do make mistake. Shuthi umphakela umthakathi ake simbeke nje umkhulekweni ukuthi nethimba ahambe nalo bahambe baphinde futhi babuye benyamanye babuyele emndeni yabo, because we want them alive. We don't want them in body bags. This is Baba Dokotela saying phala umthakathi, safe trip ubuya futhi. Siyabonga kakhulu. This is Baba Dokotela. Bakithi namhlanje I've got a topic that says Berea Police Station. So fina sikhuluma indaba ya police station. If I'm wrong, I will always be wrong. This is not a joke. I'm no longer joking about these things. I have stopped all forms of jokes. Yazi kunento efuna lana sike sikhuluma. Awulethe ukudla kwami lapho futhi engicabangeli. I just opened the door here. I need my food. I'm proud about having stuff. Pride or proud? Ngifuna ukudla kwami, kuphi ukudla kwami? Wenza kanti? Umfonela ubuza ukuthi yini kanti la yenzayo? Am I pride or proud? I think it's proud. No, I think it's pride. Pride is a woman. And where I'm coming from, pride is like the cooking oil. The cooking oil. Yeah, let's start afresh. Okay. But that was a nice job. You should leave it there. Okay, good. No, leave everything there as it is. Okay. Yeah, right. For the fact that you're coming from Kenya and Kenyans must hear that, oh, Babu Dokotela has got somebody from Nairobi now. Okay. Can you say something in Swahili now? In Kenya, they speak Swahili too. Yeah, they speak Swahili. A little bit. Yeah. No, they speak Swahili. Not like in Zanzibar. Yeah, Zanzibar, Tanzania, those ones there. But that Swahili is different compared to one from Zambia. Yes, because it's dominated with their languages. My ex-girlfriend's sister's husband, neighbor. From there. Love you all people. Siyanthanda ngoba izinto efana sikhuluma. Ake sikhulume bakithi. Lana into engifuna ukuyithinta lana, it is berserk. This thing engizoyisho, it may sound very stupid, very odd to other people. But as we are a person ohlala elokishini, I repeat, as a person, angifuni umuntu ohlala ezabelweni zamakhosi indawo zondaba ezitha. I-tenant kaNdaba Ezitha leyo, ngesikhuluma leyo, i-tenant nje kaNdaba Ezitha. Umuntu ohlala emzini nathi ayitele. Sikhuluma lento leyo. Ngifuna ukukhuluma nomuntu othi uhlala elokishini. I want to today watch this video and then digest it. I want you to watch this video and digest it. If you're a person who lives in a township, not in a suburb, in a township. As from today, I want you to start to look or treat a township as a village. There is no way that indawo ohlala kuyona is a place where you'll grow, work, and retire and die there. Treat that as a village, as a place where you were born. Sitshele ilokishi
ozalwa kulona ophuma kulona sifuna ukuthi sikukhulise inesezeth ungasho ukuthi uhlala kweliphi lo sifuna ilokusho ophuma kulona abantu abaningi today aba prosperous baphuma emalokishini we know that but bayasithetha baphuma elokishini lokuthi ushimithi lelo lokishi has produced umholi umotsepe intwana yaselokishini his excellency Cyril Ramaphosa may Buffalo be him I will tell Buffalo President was just an animal was just an animal unamehla kazugwinye inhlwathi what an ugly president we've got in South Africa hey oh siyashoot I'm sorry ngisenze into singayashoot okay abantu abaningi esinabo Johnson abaphuma elokishini sinabantu abaningi abaphuma but now they realize ukuthi lela lokishi has produced them that township has produced them I also want to inject with this chemistry that treat your township as a village where you were born where you studied where you went to school where you okhathiwe wenza yonke into elokishini uyangizwa ukuthi kuthini kwena into engiyifunayo wena I need to make an example all cars are assembled at the factory all cars are assembled at the factory and those cars are sold not at the factory but at the car dealership there is no factory has a license to sell cars. They produce cars for the dealerships. Dealerships, they order cars that are not even built. And thereafter, they assemble the orders that are made by different countries within the dealership sectors. This is what I'm going to say to you. When a car is assembled, it will be sold to the dealerships or by the dealerships. This is what is going to happen now. The car that is sold by the dealership, it will be bought, not sold again, it will be bought by the customers. A customer, a car user, a person who wants to funa ukuba nemoto does not go to the factory but goes to the car dealership. And the car dealership sell a car to the buyer or to the person, meaning that that car, it has to be used by the dealer. That car has to be used by a dealer for testing, a showroom, and thereafter the car that you see in the showroom is not a car that you will have. Your car, it will be ordered. What you see, it is a dummy. Kunabantu namhlanje obabonayo empilweni yakho, they appear as if are the people who are going to help you. Kulento hlezo ukhuluma ngento eziningi kanti what you are talking to, you're talking to the dealerships. We are not even talking to the factory. We are talking to the dealerships. What we are seeing is just a showroom. Kunomuntu namhlanje ofika empilweni yakho wesifazane umenzele yonke into kanti usadila nani ne dealership awudili ne factory. Kunama factory esinawo and kunabantu abangama showroom empilweni zethu. That today I want to eliminate. That today I want to eliminate. There are even jobs that we are doing. I will understand. Ungene eqembile zepolitiki uthi throw out yonke into wenze yonke into usebenzise ama resources akho usebenzise ama resources akho ngayo yonke indlela for iqembu mase sekufika emaphethelweni mase bese persecute ngequalification ba persecute ngeleadership skill yakho ukuthi bayichecka ba persecute ukuthi have you ever been arrested, do you have matric, if only got matric, don't you have a degree or a diploma in any academic field? The answer is no, and thereafter they don't acquire you to be within the sector. Ngake ukwazi kuthathwa ibona ubu right to kanti wena ubuyithetha udila neqembu uyalisebenzela kanti ubuse showroom. Kunabantu abaningi namhlanje abasema showroom. Wena ke engifuna ukukutshela kona namhlanje ilokhu ke. Njoba uthi uselokishini, ukhulele lokishini, uzale lokishini, usuqale nebusiness elokishini, you are not going to prosper. You are not going to prosper. Sazi thina abantu abazalelwe emalokishini ngama 70s abenze izitolo ngama 80s namhlanje lezo zitolo zibhoshela amaphara namhlanje lezo zitolo zibhoshela amaphara zingamagebedu azinalutho because they bakhulele lokishini bafunde lokishini benze into lokishini
benza amabhizinisi elokishini kwaphela konke elokishini, because ilokishi okulona, it's a village, it's not a place of prospering and growing your business level. You cannot escalate. We cannot climb a corporate ladder elokishini la uzalwe khona. I want to friends from today, ingane yakho uma ufuna ukuthi ifunde kahle, ayithole isikole eFree State, ayithole isikole eCape Town, ayihambe iyofunda eLimpopo njengoba ila eMpumalanga, ayihambe iyofunda kude kuze ukuthi la efunda khona izokwazi ukwenza izinto ezenziwa abantu abangekho emakhaya. Ikwazi ukuthi ikhule ngendlela efanele, ngoba abantu abaningi kufuna baku-understand ukuthi awuzugugela elokishini, ngoba ayikho imoto egugela kwi-dealership. Ayikho noma ngabe imoto uhlobo olubheda kanjani, ayikho imoto egugela e-factory la kwakho khona imoto. It's a company that manufactures car, that one. Ayikho imoto egugela khona. Once wathiwa imoto isi-assembliwe isiya ku-dealership, ayikho imoto even egugela kwi-showroom. Wena why ufuna ukugugela e-factory? Why wena ufuna ukugugela kwi-manufacture? Why wena ufuna ukugugela e-showroom? Why ufuna ukugugela wena kwi-car dealership? Ilokishi, it is where you were born. I-factory eproducer imoto. A company that manufactures cars. Ilokishi limanufacture abantu abafana nathi, abafana nawe, abafana nabantu ekade siphila nabo esibaziyo sibahlonipha baphuma emalokishini kodwa basekho emalokishini. Amalokishi ayi-address yabo yokuqala emqondweni. Bephakama njengeyigebengu, bazi ukuthi baphuma lapha. Kunenombolo abayihoshama sebeyigebengu bemi kanje bese kuthi wena oyimpondo zephela ungabambi. Kanti no, lesa sigebengu losifunda uGrange eplangweni sidabuka kulona lela lokishi odabulona. Ngenxa noyimpondo zephela awubambi. Ngeke ubambe umqondo wegebengu uma seyilahlela ama-forgery. Ngifuna ukuthi wazi ukuthi njoba uthi uselokishini, ukhulele elokishini, ufunde elokishini, uzalelwe khona, usuqala ibhizinisi kashisa nyama elokishini, usuqala icar wash elokishini, and you grew up into a mini supermarket, and now unozoba ne-supermarket. When abantu beyitoyitoya, they will ransack your business because bano-jealous. Ukhulele elokishini ingane zabo ihlulile ukwenza lokho, and you are doing it, you are embarrassing ingane zabo. Ngaloo ndlela kunemizi engajabule ngalona, and then walk away from indaweni ozalelwe kuyona, because it's not a place of death. It could be a place of birth, but akuyona indawo ukuthi ungafela kuyona. Hamba ufela kude la bangawazi khona. Isintu sithi, angifuni ukuthi igama lesizulu, isintu sithi inkosi ihlonishwa abezizwe. Inkosi ihlonishwa abezizwe. Engisho ukuthi ezinye izinto, if we don't make sense kuzona, lezo zizokwenza sense kuthina sesibonile ethi sekuntswempu. Namhlanje sinabantu angaze ngihlale endaweni eziningi, but kunabantu abalayithile eThekwini, abalayithe ngempela, bawobhibhi, bawu2 kuphela. Ungangitshela ukuthi ezinye inkwezela zikuphi ezingalight. Akekho umuntu olayithile ona 60 odlula umuntu waseLamonti naseChesterville. Olayitha laba baphethe umgaqo, baphethe iqiniso, baphethe isipeleti basibuka kanje, isipeli sabo abathukile. Labo bantu bahlala emalokishini. Labo bantu bahlala emalokishini. Bahamba ngobhemu edrobheni. Itime elidala namadola ashwabene. Bafaka okishini. Yakizwa ukuthi ngithini? Abantu baseLamonti nabaseChesterville bahlala emalokishini. I want you to prosper and ulishiye ilokishi. Akube ivillage yakho. Ukwazi ukuthi uma usuka eWestville uyakini kwaMakhutha. Yakizwa ukuthi ngithini? Ukwazi ukusuka eDurban North uye kini eLindelane. Because that is where you were brought up. Asizisho lezi zinto because abantu abaningi zobasebenzela. This is Babu Dr. Boys is Mojo mfana mhleja kahle umzulu amanqeza nge-15 days. Ufuna ukukhuluma lana? Who is bringing my food? Ngithele, hey uyazincangela. Hey kuthelela ujuice. Hey nginabasebenzi bami besifazana. Akazi ukuthi yini indaba esefuna ngithelele ijuice. Yabo ubuvu kanjani buke izandla? Mkhwela kwavo manje azosebenzela inyanga. Madoda niyariska ngamakhosikazi. Niletha amakhosikazi eneyibovu kanje la. Bayariska laba. This is Babu Dr. Boys is Bojabule mfana mhleja kahle. Oh, today I'm having what is called Spa Signature Selection. Mixed berries, 100% processed fruit juice blend.
This is Babu Dokotela. Ke siyibone le nto lenze la. The lady who was helping me, her name is Tolani Mthembu. Place of birth, Emakhuzeni, Underback, Emagcageni. Sister and brother Osfiso and Zilungile. Yeah, zobe yibona into eningi too much. Bakithi ngifuna ukuthi ke sikhulume la into ezibalekile. I need to ask a person which when does a person sees the need of using what is called a case breaker? I need to break out that ukuthi does everybody have to use a case breaker? Babudokotela nginengane engayithola ibail isesefontaine ungakwazi ukungisiza? The answer is no. Do you know why umuntu angayithola ibail? Most of the time icala lakhe suke livuthiwe. Most of the time icala lakhe suke livuthiwe in a sense that i-NPA ithola isibonisiwe namaphoyisa ahamba uyi-contest bear wenza ubugebengu. I don't promote crime, don't do crime. Uma ngizokusiza nge-case breaker, ngisiza umuntu othi babudokotela icala lembuli ngobo langena. This is what has happened. Awu understand, uhambisa ingane yakho esikoleni. Kanti ningenawo ugesi, igate lingavuleki. Lesa sikole si-strict ngendlela eyisimanga. Ama-gate avalwa and thereafter awusakwazi ukungenisa ingane. Uphuthumisa ingane esikoleni. As much as uphuthumisa ingane esikoleni, uqhamuke lo muntu lo avele ngewindi ingane iphethe ifoni. Ahluthe ingane ifoni, ivule iwindi kade uyitshela ukuthi awuvale iwindi kunosikhotheni lana. Ayiphuca ifoni lo mfana. Uzama ukubuyela eceleni umjahe, umbambe kanti uphethe ukuthayela. Adonsa uthayela akugwaza ingalo. Esikhathi sekugwazile ingane ekhaya ithi daddy kanti uphethe umshudo upheqeze. Uthi 1 ekinobheni, uthi 1 phakathi kwamehlo. Because the guy is armed, is already attacked you with a deadly weapon of which is knife. Ngalo ndlela lo muntu usumbulele. But ubuthatha ifoni enganeni yakho ebithathwa uyena ihluthe ingane ewendini. Uma uyithatha ifoni wadonsa icici, wakhamba ngeqiniso, walimala, iyakhala ingane daddy and usazobuya lo muntu akunqome. Yangizokuthi kuthini kwena? Kanti umshudo usemasendini nodonsa umshudo awupheqezi i38 357 Magnum Elisha 5 ibhoqoza kuphela. Wathi 1 enkinobheni yabona uma ushaye kahle yaqhuma inkinobho wasathi 1 ehlweni wahlala phansi ngezinqa. Ngalo ndlela sekuyi crime scene awusakwazi ukusuka lapha. Ingane ayisaya esikoleni sekumsindo sekulinde iambulance sekulinde amaphoyisa and then your whole day is spoiled. Now sekufuze uyovela enkantolo. Kuthiwa you use excessive power. But ukwaziwe wena. Ukwazi ukuthiwa lo mbese uthathi usika wena. I-defense izosho njalo izothi usike wena we aware abantu abaphathe isibhambana le attitude towards abantu abangama-civilian aba-unarmed. Kuthiwa lo mbese lo wena oyisikile. Ayikho umuntu bangakwazi kancane kangaka. Kuthiwa we cannot use your child as a state witness. Akho camera ekubonile. Usuhamba icala. And leli cala leli wena are not used to this thing. And awazi uzophuma ubheke into esibele usufuza uthola ummeli ke manje. Thothi advocate isho le mali ayifuna. Siyayidinga i-case breaker lapho. Siyidinga i-case breaker lapho. I understand as a police officer. Niphumile necall. Uma niphumile nibizelwe eGrassmere kunabantu abatoyitoya emgaqweni. Imsangano nje yabantu yabo. Imsangano nje abantu itoyitoya ivala umgaqo omncane nje vese. Nikhishweke ngama units. Mase usuyafonelwa. Kuthiwa sayitsheni awuphuthume ekhaya khona into eyenzekayo. Ekhaya amaphoyisa sekungena umuntu
wa rape ingane yakho lekhubazekile. Uma I rape ingane umphakathi wambamba wathi kumthinta afika amaphoyisa amlekelela wambamba lo muntu usesestokisini. Uma ufika lapha estokisini kuthiwa nangolo muntu orape ingane yakho abasanakuthuka. Abasanakusho ngenhlamba ongazoyilindela. Out of anger, you're already armed. You'll make that mistake. Angisho ukuthi uzokwenzana. We don't promote violence. But uthintekile lo muntu othintana kabana. Ubuchopho bagcwala udonga. Bayezwa ngalena charge office kuyasho umshini. Ngoba lo muntu okwazi ukurape ingane ekhubazekile. Ucabanga ukuthi yini ezoshintsha kuyena. Wena ongumzalwa lengane uthi uzokhuluma nayo indoda kwenzekeni ngizokuthiwa wenza into ukuthi awusanakuthuka. Enkulu inhlamba. Akuthuke. Muswenza lento engafuni ukisho la. Iyenzeke futhi. 1 athule nya bese amaphoyisa laba colleagues bakho babophe wena bakuvulela icala lemeda. Avule icala lemeda. Amacala lawa enzekayo engifuna ukuthi wazi ukuthi it's whereby you need a case break. I don't promote abantu abambo ezugebe kitchen beza babudodela. I don't do that. I receive a call through my agency Johannesburg that this is kuna client elithi ingane yaliboshiwe it's more than 9 months ayithola bail. Angihlangene nalonto mina. Mina ngikhuluma into enesense as a person. Mina anginomuze mgababa. Not every Friday but asithi every month most of the time in winter but abantu banokushayiswa izimoto lapha. But when usumshayisile umuntu sekuyi crime scene leyo. Because we are traveling at what speed? Okwenza ukuthi ungakwazi umbona. Kodwa sekuyi crime scene. Usudinga umuntu wecala. Sizokwakhela ke case breaker. Then we don't want people ukuthi bathathe ukuthi sangathi bona funa benza ubugebengu bese gijima beze kuba budokotela. That I don't do it. Yeah, this is babudokotela. Ufuna ucase breaker uzoza kuba budokotela. Kuyi process, it's not a once off. We process ekufuze ngikunika yona. Umuntu wecala ufana nomuntu oxubha amazinyo. Awuzo treat umuntu wecala njengesikhafulo. And if you're coming with that mentality, it's not going to help you. It is not going to help you. This is babudokotela. Yeah. And there are people who are asking me about babudokotela. We heard you talking about uMabhebeza. Kinayo imali engaka leyo uthi uyifuna ngoba uMabhebeza ulingani kukhona lo esibanika ngo12,000 kukhona uMabhebeza obhebeza izinto zenzeke siyabhebeza ke lapha uMabhebeza. I want those people abathi emndenini wami it has never happened ukuthi kube khona umuntu onemoto entsha as brand new nomethe ngabe inhloboni as brand new. Lo mndeni loyo under the case of generation. That person requires Mabhebeza. There are people already who are 2 years to retire. Those people izinto esebezenzile bayizamile zitshengisile ukuthi ziyasebenza but azibaniki lento abayifunayo. You need Mabhebeza for that person. Asikuniki isithwalo, asikuniki into ongayicelanga. Sitshala into kuwena. And uMabhebeza ke it's not umuthi. uMabhebeza it's not isigubhu. uMabhebeza. Ezinye izinto kade bengibuza abanye ukuthi babudokotela can elaborate more about uMabhebeza. uMabhebeza is a spirit. Number 1 funa uthande. Awungathi uma ukusiza uMabhebeza kanti wena ufuna nje ukwenza lelo project kuphela kanje uthatha uchitha. It will never work for you. It will never work for you. uMabhebeza give love iba nothando. Ungathi uma uzokhipha imali yakho uMabhebeza ube ucontemplate ukuthi what if mina ngisuka ngiye eMalawi go initiate ngawo bengitshela ukuthi ngizothola kuphi eSouth Africa kubantu asebenawo ngoba awufani uMabhebeza awufani. Angeke ngikhulume lento uma uzofuna sikunike kule level ka12,000 rangisho le ka12,000 ngizokunika nawo. Ngifuna ukuthi ushefe leza ziboya zakho ezingaphambili sezele igama ezingaphambili. But uma umuntu esifazane uthathile uMabhebeza ake wenze lento eyenziwa abantu abadala ebusuku. Mase uqedile lapho
umshiye ubaba lo vathani uyoshefa same time lento izokunika enye into izokusurprise umabhebezo leyana but I cannot go kakhulu ngawo kunesikhathi ke la ufuna ubuyise sokuse olwandle uma usuthatha omunye umabhebeze kunesikhathi ke la ufuna uyolwandle uma usuthatha omunye kumabhebeza ke yeah this is Babu Dotela Voices Bojaba mfana umhleja khehle lomlungu yeah ngidla icoleslaw I'm pride it's a pride or proud who is pride pride is a woman Pride. or I'm pride or I'm proud. Choose one. Choose the correct answer. Proud. No, I will talk and you're going to choose the correct answer. Okay, I'm proud to have people or proud who are serving me while I'm shooting. As a listener, you choose the correct answer. La, eThekwini kunendawo edayisa ukudla. Today ngidla ukudla kwaseSpa. Kunendawo ledayisa ukudla engisafuna ukuthi ngilethele ukudla kwayo. Kuthiwa ekamnce. Kuse workshop. Okay, njengoba ngila eNetbank, mengifuna ukuya kamnce. Ngiyalelwe, I did not go. Uthe lo mfana ngizophuma la. Ngivula isicapha, ngiphume ngeliftini, mengifike eliftini ngithinte ibutton eshona ezansi. Mengishona ezansi, ngifuna ukuyothenga ukudla kamnce. Mengishona ezansi, ngizofikela ku-Albert Street. Mengifika ku-Albert Street mase ngithathe khona. Mengifika lapha ekhoneni kuzobe kunamazayizayi ngapha adayisa ukwataphela. Mase ngifika amazayizayi la ngithi salamu alaikum. Mase ngiyadlula. Ngithola fast la ngizwe ukuthi mase ngiyadlula. Then mase sengihamba. Mase ngehla ngoQueen, yabo ngehla ngoQueen. Ngehla ngoQueen ngizobona isitolo ngapha. Lesitolo ngapha sidayisa izinto njengathi zama fake zilahlwe phansi, ikamadunu segcwele abantu namayithena angayishanga ngayibona lapho. Then uyacabanga then mase ngiyahamba lithi le shangane lezayizayi lithi hamba straight msholozi uma ufika lapho udlule uma ufika lapho uzofika irobot uma ufika livalile uma ufika livulile ume ngoba kuzowenza mhlawumbe livule imoto uma livalele wena kodwa uma ufika livalile ume melivalele imoto ume melivalele wena ume then uzothi uma usu right uma usuya wena then mase usuyahamba uma usuhamba uzofika lana kunendawo khona ebhizi kunama toilet lapha kulala ama toilet lapha ngizothi mengifika ke lapho uthi mengifika lapho sengizobheka abantu abadayisa ukudla mengifika lapho kulabadayisa ukudla ngizobona iboard eyibo baba abantu baseCebo lethu angaze ngibabone ngisho ama stand up angaze ngibone ngisho ama pamphlet abo Cebo lethu funerals niyafuna ukusingcwaba kodwa nje singaniboni ndawo okay kunabantu lapha abaphethe into zomasingcwabisana ake sibaqambe igama sithi uCebo lethu eworkshop umuwela kwathi lethu uzothi umuwela lapha erobotini kunama tax lapha ajika amanye aqonde kunamaphoyisa lapho ngawanaka then mase ngiqonda ngithi uthi ngizobe sengihamba njalo ngithi mengihamba njalo sengizofika eworkshop kunabantu abaningi abanye bacula abanye benza ukuthi bese ngihamba njalo ngathi kodwa mase ngikhathele ngijike ngibuye ngathi hayi ngeke ngisayake usho ukuthi mncane ngizamile ukubheka la ukhona ngibheka ngakhathala angikutholi ngibheka ama stand akaCebo lethu na ukuthi kubona baba kuphi lethe ngibheka ngakhathala anginiboni nonke la ngisho ukuthi ningasho ukuthi Baba Dotela nje ubudla ukudla kwala ungcile lapha eworkshop edayisa ukudla ngiyile ngombheka ngce angibona nina baseCebo lethu sekhona ngabeni abo lento obusoka futhi ngiyakhathaza yabona umushaya umuntu omntshontshayo umshaya layini phela okay ngihleli endlini ngiyaqalaza ngihleli ngedwa okay mengihleli la ngiyacabanga sokwenzani indlame kimi kanjena ufike kuba ikamera la yabo ikamera la mesobe indawo kulala la ikamera la mesobe indawo endlala la
ikamera la indawo ungena la ikamera la ila uthi ungena ubone khona la ngizama ukuchaza indlela yami yakhiwe ngayo ngithe ikamera la indawo kulala ikamera la mezobe indawo endlala okay fine ihlelo nje ngiyacabanga ukuthi ngizokwenza kanjani la ngibhorekile ngishayisa bayabaka ngile ngeqiniso ngifuna ubufakazi ngifonelwe eThekwini uthi lo my sister sho ngithi yini manje uthi sho ndawo sisigebengini uthi hayi wena ngithi uhlezi uthi sho kumina ekhaya akukho umuntu namhlanje kathi akukho umuntu ngithi Theko seningishaya imoto ngishone khona isho ingane ithi akukho umuntu namhlanje kubo shaya imoto ngishone yabona into leyasho njalo ngawusena ngalivala ucingo same time shaya imoto ngishone khona ngifika khona Khiwe bika kukhiwe bese ngiyifona ngithi awanta akukho umuntu lakini ithi bengisathi ngiyakuchazela ukuthi ekhaya akukho umuntu bengicabanga ukuza lapho kuwena ukuphi ngoba mina ngiseTexini eza lapho ngishabo ile ndaba zomsoka siphathe ngane eziningi iziningi into esizenzayo emakhanda nawe kwengezwe omnyawo ngitshela ukuthi ekhaya akukho umuntu sena ngavala ucingo angizwanga mina ngitshela ukuthi akukho umuntu yena uza ngapha kumina endlini mina gijima ngayo indlu bengifika kuba akukho umuntu Khiwe bakithi ake ngidle la siyajabula uSpa mase naye sekwazi ukusibrandela into esihlokweni ya kodwa imnandi ijuice yakho ya Spa your juice is nice your food is nice bakithi ngingubaba uDokotela basizojabuleni mfana umdlejwe kahle mzolo mangingasake ngisolve ngiqolisa sine police station sibiza ukuthi Brea police station angazi ukayigooglishwe ibheke ukuthi kuphi kodwa le police station ingase Botanic Gardens kusuke Botanic Gardens bese kuzobe iyona la eBrea police station le police station ayikho isign esho ukuthi kune police station ayikho isign that's number 1 ayikho isign etshengisa ukuthi ngapha kune police even uvelelwa yinto lapha we have to google where is the nearest police station because ayikho isign uqhama ngaseBrea ayikho uqhama noma uqhama ngakuphi the rest of nje Botanic angikaze ngibone isign esho ukuthi ngapha kune police station or you are closing to the police station no ayikho isign okwesibili engiyibuzayo khona ezinye izinto we can persecute ANC but ANC we take over nje ukuthi amabhunu indlela yenze le police station ayenzelwanga thina siwumphakathi ohlala khona mina ngine resident ke lapha subscribe kuyona le police station ngina resident amaningi ngina address awu9 bokwazi lokho 9 addresses eMkhomazi mina ngisubscribe isiphi police station eMkhomazi ngoba nginomuzi eMgababa bengiqokezela imoto ngaya eMkhomazi police station ngivula icala khona ngo report khona kushuthi nakhona ngiresident asibuye size lana ke Brea police station ngisebenzisa enye police salukwazi esibizwa uMbilo police station kunebhodi ayelodwa elisho ukuthi ngapha kune police station uMbilo police station kune parking la kupaka khona abantu abaze police station eBrea police station ngifuna abasitshele ukuthi sipaka masiye khona uma uthi uze khona eBrea police upaka kuphi uma wena ohamba ngewheelchair uya kanjani kule police station umuntu ohamba ngewheelchair uya kanjani kule police station angichazeke wena ongekho la ongayazi le police station nje kunomgaqo esibiza ukuthi Botanic Garden mase kuthi yona yabona nje le mizi lapha ezansi umgaqo ukhuphuka ngama steps uhambe ke uye phezulu injalo la police station mase kuzoba nama roller door garages 1 2 ngicabanga ukuthi awu2 kuphela uhulumeni wamabhunu wazana wathatha nje umuzi womuntu uthizeni umuzi nje sithe just a house leyanto le enama double door garage ezansi ukhuphuka ngenya akukho parking ungashayiswa imoto umasipala ngafika kufaka ithikithi uma uthanda ngoba ubhake endaweni zen obstruction of traffic akho ndawo etshengisa ukuthi ungapaka lapha anything happen ufika ihlephuka isibuku uzothi kanti uqeda ukuvula elinye icala uphinde futhi uzovula elinye icala usekunemoto esengihlephula isibuku ubhale leso statement uma ubuya uzovula icala usengintshontshelwe imoto ke manje
la kade ngiyipaya khona kade ngithi ihle police book isebeyivesene bayithatha kayisekho angazi ngempela ukuthi sizoyibuka kanjani ethi sibe ne-police chase emsebenzini omuntu phela besivakashela omunye umuntu laphana sishiya imoto laphana at our capital risk kunobaba laphana oyiphoyisa usemdala nje lo baba indlela a-exposed ngenxa ukuthi le ndawo ayikho safe vese kufuze ukuthi uma seqedile ukusebenza azoma la kona lo mgaqo lo esingamshayisa ngemoto kona ame kulo mgaqo la angalindi imoto ezomthatha ingekho indawo kumi kuthiwa ilayishe ngiyazibuza ukuthi mina lo baba lona lento uma kuthiwa yenzeka ngempela the way le police station yakhiwe ngayo bafunani kuthina bafuna kwenzekeni kuthina ngoba we need a police station eBria siyayidinga ipolice station asidingi lento esiyibona lapha yana le siyibona lapha no ake phinde basibukele kahle angazi lutho ngesiphoyisa I repeat angazi lutho ngesiphoyisa angazi ukuthi ngempela ufuna umoya khona ufuna upake emgaqweni ngoba akukho designated parking for even emergency kuba ne-emergency akho designated parking akho lutho angazi abakhe bayibhekisise lento sizoyibona nathi ukuthi uma ukuthi iyenzeka kanjani sizoyibona ukuthi iyenzeka kanjani ngoba we cannot tolerate to ignore something that esibona ukuthi amabhunu lana ayekhetherishera wona ayidlalela ngabantu ayingenayo inhloso namhlanje kuhulumeni okhona ubumbano ake sibuke ukuthi uma sine police station efana leya do we really need a police station efana leya if the answer is yes do we need to relocate the police station if the answer is yes ayibiyiwe la maphoyisa lapha wavikelekanga kungenzeka noma yini noma yinini noma kubani I repeat kungenzeka noma yini noma yinini noma kubani ngoba lezi ngane senze amaphoyisa zimbona umuntu esengena bezimbona umuntu esengena ingane zethu lezisebenza lapha yana ake sibuke ukuthi qala wena ufuna ukuyela lapho sesho uya kanjani uma usufikile upaka kuphi bebe ngasitshela lokho nje this is Babu Dotebo this is Bojabu mfana mdledla ke mzola amanceza ngesonto ngixolisi love you all goodbye